Kuthiwa into enhle iyanconywa. Abantu abaningi ngey'nkundleni zokuxhumana sebewuncoma ubuthaphuthaphu-ke umcimbi kaKhuzani-ke mfo kaMpungose-ke laphana-ke ubekade enza i-celebration-ke ka-15 years-ke esendimeni kamaskandi-ke, waphinde-ke wabongela kakhulu-ke yena-ke laphana-ke ubaba-ke uShobeni, noma-ke embonga ubaba uShobeni Khuzwayo-ke owaba neqhaza elikhulu-ke ekutheni-ke impumelelo yakhe-ke ibe nezimbali-ke ezinhle-ke esiyibonayo-ke namhlanje-ke laphana-ke. Abantu abaningi-ke bababaza-ke ubuciko-ke bakhe uKhuzani, baphinde bebabaze-ke nangendlela-ke izinto beyihlele ngayo-ke laphana-ke, njengoba-ke sike sikabona-ke ukuthi-ke behamba phezulu njengaye-ke uChris Brown-ke laphana-ke. Abanye bababaza-ke isimo sengqephu yakhe akade-ke egqokile-ke kuwona-ke lo mcimbi-ke. Abanye-ke bathi-ke isesitayelini, abanye-ke baveza okunye okuhlukile, kodwa-ke kubalulekile-ke ukuthi-ke abantu abaningi-ke bawubongelile-ke lo mcimbi ukuthi cha, ube muhle kakhulu-ke uKhuzane-ke ukwenze konke okufanele, njengoba-ke sibona-ke ephinde phakamisa-ke ney'ndondo zakhe-ke owakade-ke ehlomule kuwona-ke lo mculo-ke kamaskandi-ke laphana-ke, njengoba sazi ukuthi uKhuzane-ke uwumuntu-ke oney'ndondo-ke ey'ningi kakhulu-ke endimeni kamaskandi-ke. Lokhu kade-ke kwaqala-ke ukwenzeka-ke endimeni kamaskandi-ke, lokhu efikile-ke endimeni-ke eshaya iy'ndondo, njengoba namanje-ke esayithola-ke iy'ndondo-ke. Ngakho-ke uKhuzane-ke ungowabanye abaculi bakamaskandi abahlonishwa kakhulu la eNingizimu Afrika-ke, ikakhulukazi-ke mesikhuluma-ke ngesintu-ke sakwethu-ke laphana-ke. Bawubongile-ke umcimbi njengoba-ke sibonile ukuthi inkundla-ke biyigcwele phama-ke laphana-ke, abantu-ke bazobungaza-ke kanye naye-ke laphana-ke, baphinde-ke futhi-ke laphana-ke bakhanda isithusi-ke esinguyena nje qobo lwakhe-ke laphana-ke, okuyinto bafowethu engajwayelekile-ke le eyenzeke laphana-ke. Abantu abaningi-ke bakhombise ngokusobala-ke ukuthi cha, uKhuzane-ke uyayihlela-ke into yakhe-ke mezokwenza into. Lokhu-ke kushiwo ngabantu-ke laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana-ke. Kuba khona futhi-ke abangobheka eceleni-ke laphana-ke abathe kukhona ke la bekubheda khona ke esingeke ke sakuveza la, ngoba inhloso khona ukuthi ke siveze ke okuhle ke mayelana ke nakho ke ukuncoma kwabantu okwande kakhulu ke enkundleni zokuxhumana ke. Mina ke ngisiqiniseko esemida ke ngikuthathela ngakubekela nazi ke iy'thombe ke ezumbukiso ke mfaniswano ke wento bekade ke iyenzeka ke khona laphana ke eCarnival City ke eGoli ke, njengoba ke uKhuzani lomcimbi wakade ubeke khona. Thina ke bafowethu ke sifuna nje ukuzwa uvo lwakho ukuthi ke ubone ewunjani ke umcimbi ke kaKhuzane ke umfo kaMpungose khona la kwisiqiniseko AC Media. Ngeke ngiphinde ngikuthembise mbona semakhaya ke ukuthi ke laphana ke nakanjani kwezinye sodibana nje inqobo muzo like uphinde ke usubscribe ke, zizongena zishesha zivutha bhe bafowethu. Ukuqala kosuku, ukuqala kwempilo, ukuqala ukuthi abantu baye emsebenzini, iy'ngane zesikoleni.